Masikhuluma ngokubuyisana noNkulunkulu, into eyenzeka kuphela ngoJesu Kristu. uNkulunkulu encwadini yabaseKorinte besibili chapter 5 mawuqala from verse 17 to verse 21 ukhuluma ukubuyisana okwazi kwenzeka kuphela ngoJesu Kristu. And izwi lenkosi likhuluma ngokuthi uNkulunkulu wenzile ukuthi abantu babe nokubuyisana naye through Jesu. Kanjani? uNkulunkulu ngokuthi athatha izono zabantu zonke ayibalele kuJesu, athatha ukulunga konke kaJesu akubalele kubantu, and iyona ndlela le abantu akwazi ukubuyisana ngayo noNkulunkulu. Uma umuntu kufanele abe nobudlelwano noNkulunkulu, iyodwa indlela kufanele abuyisane noNkulunkulu ngoJesu. Ukukholwa, ukuzinikela kuJesu, ukubeka ithemba kuJesu, iyona kuphela indlela abantu abakwazi ukubuyisana ngayo noNkulunkulu. Ngaphandle kwalokho akekho umuntu oyobona uNkulunkulu, ngaphandle kwalokho akekho umuntu oyobona ubudlelwano noNkulunkulu, ngoba yikho igama elinikeziwe ebantwini ukuthi basindiswe ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Futhi munye uNkulunkulu, munye umlamuli phakathi kwabantu noNkulunkulu, umuntu uJesu Kristu. Ngaphandle kaJesu abukho ubudlelwano noNkulunkulu, akukho kuba umntwana kaNkulunkulu. uJesu kuphela okwazi ukuhlanganisa abantu noNkulunkulu, ngoba futhi uyena othatha isimo sikaNkulunkulu nesimo somuntu, waphila impilo engcwele ephelele phambi kaNkulunkulu enjengomuntu, wathatha ukulunga kwakhe konke wakubalela kubantu, esekugcinile umthetho kaNkulunkulu, wasithatha izono zabantu wazibeka kuyena. Ngalokho uJesu kumenza abe yi-candidate right ekwazi ukubuyisa abantu baseNkulunkulu.